Ngicela ukubingelela ngiphinde ngomukele kumlaba media. Lolu daba lukaMacingwane ungizwe mqunu lunama twist and turn. Uyabona nje izolo ebusuku silale laphana umfokazulu uPrince Thula Zulu eshiya ngalazi kuzo zonke lezi inyanga ebeyisupport uMacingwane, zonke lezi inyanga ebade zikanye noMacingwane kulolu cala ade bhekene nalo, ngoba sazi ukuthi ke baningi abantu bese be-involved. Siyakhumbula ukuthi uDr Khehlelezi wathembisa ukuthi lizodlula emhlabeni, angathi lizodlula lizofa iphoyisa lizobopha ungizwe mqunu, ngoba phela ukudlula emhlabeni ingane edlulayo umuntu omdala uyafa, mayigulile kuyashona. Wathi ke lizofa ke iphoyisa elizobopha uMacingwane. Waphinda futhi wathi futhi ngekaboshwa uZuma, ngekabongizwe futhi wathi ngekaboshwa, kodwa wagcina kwenzakalile. Umfokazulu ke ukhipha istatement izolo nje ebhala impela bachaza zonke lezi inyanga ebezikhona lapha. Ngicela nje ukuyifunda le ndaba abeyibhalile. Eqala ngoDr Khehlelezi. Dr Khehlelezi inyanga yodumo, umuntu ubongwe ethuneni, kodwa mina ngizokubonga manje. Umsebenzi owenzela ungizwe mkhulu ndoda, kakhulu ngoba ubungekho eqala izinto zakhe, kodwa zithema zimfaka obishini wasukuma wama naye financially. Ekwazini kwethu ungizwe asikwazi wena, sikwazi manje nje usunemali, okukhomba ukuthi awuzile ngokuthile kuye, but ungumngani oqotho kuyena, wakwazi nokumfaka kuma shows akho kwi-radio. Siyakuncoma ndoda. Emithini ke nalowo indaba la iqala khona umfokazulu uthi masifika lapha athi emithini ke awazi nix, wathi wena uZuma ngeke aye ejele. Ukuphi uZuma kuyimanje? Wathi iphoyisa lizobopha ungizwe lizoshona. The following day kunalokho lathola ipromotion. Waboshwa kanjani ungizwe kubeni before aye egoli waqala kuwe ezokhendla? Uyafana nalempuqumpuqu eUBhaka. Waqala phansi ukuthi wazongena endabeni kaBhaka. Wathi King Bhaka Nzama, wena umuhle kabe emthini weyilonda. Cha, bayakuvuma ke lapho, kodwa kokunye rest. Njengoba sagcina nje usanemali, usahamba noKhehlelezi, ubuya usophuphe uthi uZuma akasekho pho, umsholo akasekho eSouth Africa, uhambile. Waboshwa kanjani pho umsholozi eScott emtshezi ebengekho kulelizwe? Uyafana nalempuqumpuqu eudlamini. Hey, phinda futhi wangena kuDlamini umfokazulu. Wathi Dr Dlamini, lokho sakugcina uchomelana ngemali nerasta leyilonda kwi-memorial service kaMtshengiseni. Njengoba usuvuka manje nje uthi uzoletha izichitho zenyosi enkantolo izolo ecaleni kaNgizwe. Ngisengalove emsebenzini, ngifuna ukuyobona ngosido lolo. Nidlalelani ngabantu kodwa Mdlovu. Bese ethi number 4 athi Dr 3 seconds. Asikhohliwe njalo, kodwa ngizothula ngoba ngiyakusaba, ungaze ungigqilaze. Ayike ushiya ngalazi umfokazulu kule abantu bakwethu abasebenza ngemithi nangokulapha kwemvelo. Kodwa ke futhi angikusho ukuthi mhlambe khona iside engingakulo mina ngidlulisa nje, ngireporta nje indaba ngoba phela ngiyayireportela. Kodwa ke iyangichaza mina le ndaba yangizwe i-caliber yakhe. It means he's bigger than we ever thought. Umfoka Macingwane ngisho ehamba okhosini nje, there was this impact ubona ukuthi he's bigger, even if angazama ungenela ama-elections athi ufuna uba ukhansela, uward councillor. Engaluyeni umfoka Macingwane.